Siyabingelela kubabukeli beSoshangane TV emakhaya. Sesiphinde sabuya njengoba sinithembisile babukele emakhaya ukuthi leli khaya leli Soshangane TV soba abantu abaqhamuka njalo, siqhamuke nokusha esigayile, siphinde siqhamuke nokusha futhi esigayile. Babukele emakhaya ke siniphathele namhlanje induku yokuphakama uma ufuna ukuba nemali. Khona abantu abathi mina umuthi awungisebenzeli, into zami zavalwa ngiyingane ngoba ngile ngaqala ukusebenzisa imithi umuthi awungisebenzeli, akukho engasakwenzile. Unenduku yokususa amanzi amnyaba la ekhaya njalo, isiqalekise esinjalo esisebenzisa ngesiphethu, nasibona isiphethu lamanzi aphuma phansi avuka phansi. Kunenduku esetshenziswa lo manzi ukugeza ngayo. Mawukwazi nokuphalaza siyaphalazisa futhi nangayo. Leyo nduku siyakwazi ukuthi sikwenzele singinike uhambo yenza ngebhakethi uyishaye uyikhulumise njalo ugeza ngayo. Uyabona nawe futhi iyaqala ukuconnecta kuwena ifike ngamaphupho ikhulume nawe le nduku seyikhombisa ukuthi seyivulile le zinto zakho lezi. Bese seyiqalile ukwenza njalo makuthiwa ufuna le nto yokuphakama kanjalo siyasitshela sesiyathetha hayi songasondela sesikufaka le nto la siphethe uphondo. Lo phondo nje asinilibona silifake le ndwangu emhlophe. Le ndwangu le emhlophe ihamba nalezi dalo lesithunywe kuthiwa umndawo. Labantu abanomndawo, labantu abaphupha amanzi njalo mebesakhulu ukuthi izinto zakhe zibukhuni azenzeki noma ethi usebenzisa umuthi. Abanye methi uthi uyakubona bayomsebenza uthola ukuthi bazamsebenza bamsebenze ngababutho. Amabutho afika ngazwani naye kanti amabutho mhlambe lawa amnyama noma amabutho akhandwe ngenduku zesigange afakwa noma intindane ifike lento iclash ixabane naye engazwani naye. Lana ke njengoba sithi lento isebenza ngomndawo sisebenzisela induku lezi ezimhlophe. Safaka ke namaphakama ke la namandla kakhulu, safaka namathambo ezilwane izahlukahlukene. Lento idosa ngomndawo ngani icollector kakhulu kulabo abaphupha amanzi njalo. Uyabona ke lo phondo lolu esikhande ngalendlela le ifike limqome kalula lo muntu wesimekhula aphupha amanzi yabe nezinkinga nasothandweni nasemsebenzini la sebenza khona. Kube ke isikhashanyana ubona useyabizwa belungu sebethi hey wena kade ufika lapho usebenza kahle manje awusenzi kahle uhleze namacadlana nje aphetha kodwa athi mayibuza yena athi ngoba nisebenza kahle usuku nalesidalo ethi umndawo awufuni ukuthi uhlale ngokujabula. Usho unentombi ivele ikufebele esikhaleni nabantu ozwana nabo thothi ubenzela into ezinhle ubaboleka izimali ubone sebekujikele sebehlangene ngawo. Lolu phondo ke lidosa ngomndawo lisilenzela umuntu nawo lesimo somndawo lo phondo nje banibona nalento ambe sifake kuyona emhlophe nalezi impande ezikulona zimhlophe. Izona ke siphakamisa ngalo umuntu lo muntu othi ufuna ukuphendula lezidalwa zakuba sebenze ngazo sibhekena zimnika imali. Noma unebhizinisi noma uyagembula noma wenza inhloboni yobuqili bebhizinisi ufuna ukuthi lento iphakame sefuna manje ubuqili ngeke sekufihlele ukuthi ubuqili ngoba kusuke so uyiphakamisa ngendlela ukuthi la uphendula le idala ukuthi mazibheke wena noma kuthiwa unama Uber. Sike sikunike lo phondo ke lo phondo uma ufuna lube namandla kakhulu ufuna ukuvusa lo muntu kini lo egwilike kakhulu umbone ukuthi urish imali uyayazi uyalithatha lo phondo mase sikunikile uhambo olugqiba lapha ethuneni lakhe lo muntu insuku ezisikhombisa. Bese sewulanda lo phondo uhambo lisemfuleni oluhlambulula seyohlambulula lo muntu. Kunokhuluma ofika ukukhulume lapha kulona. So uyamemeza manje ukhuluma nawe uyamtshela ukuthi hayi ndoda amadoda uzosho ukuthi udlani makuyindoda makumuntu esifazane uyamtshela ukuthi hayi wena uzosho ukuthi udlani ke manje sesiyahamba siyosebenza lapha yawusho ukuthi siyosebenza kanjani. Siyakwazi ukuthi wena awuhlulwa izimpi izinqobe nanka amanye amadoda ozobambisana nawe uyosebenza nawo. Angimanje somnika somtshela ukuthi nanka amanye amadoda ozobambisana nawo ngicela ungawaxwayi lamadoda la. Usho lolu phondo lolu ukuthi la madoda liyifaka kakhulu ibala abathathile yabasebenzela kakhulu. Izola izinto ababukeli kade bekhala ngazo kakhulu bethi bafuna ukuthi sigaye zona sesizigayile kakhulu lezi nduku. Njoba nibona nje la kule bucket ke kukhona lokho kudosa ngesigango kumnyama ngekule bucket njoba nilibona lemnyama leli eliphambili kwakhe. Yona ke yazo lento zokuphakama ke lezo kunye kuphakama ngesikapho kusebenza ngobusulumane. Okunye kuphakama ngembuzi.
Loku-ke wembuzi kuhamba nenye induku eyibase eshiswayo esebenza ngomhlwehlwe wayo imbuzi. Leli baso bese liphelile kuhlinzwa lembuzi kukhishwa lo mhlwehlwe wayo sokuqila ngoba kusuke uyiphakamisa ngendlela ukuthi la uphendula le idala ukuthi mazibheke wena noma kuthiwa unama Uber. Sike sikunike lo luphondo ke lona. Lo phondo uma ufuna lube namandla kakhulu, ufuna kuvusa lo muntu kini lo egwilike kakhulu umbone ukuthi urish imali uyayazi, uyalithatha lo phondo mase sikunikile uhambo olugqiba lapha ethuneni lakhe lo hlanganiso nezinye induku namanye amafutha. Sekufakwa ke lamafutha iyahlanganiswa lento uma unebusiness ushisa yona lesitolo sakhe into encane uhlephula nje into encane ukushisa kugcwala ubusuku nemini. Kuphithizela ubusuku nemini. Noma kuthiwa unethaveni noma kuthiwa unechalk shop. Aske usebenza ngale ndlela osuku usebenza ngayo. Izona ke induku esiyigayile babukeni njoba nanicelile. Khona okunye okufakwe ekhandleleni mawukuthi uyasaba ukuthi hayi kuzokudosela lamehla abantu. Sesisetha lekhandlela siyalibhilela libhile wena ukhanyisa lona le business lakho liyavutha. Ilona ke limemezayo le khandlela elibalandayo. Laba khandlela lakho uyawazi ukuthi subatshelile labasebenzi ukuthi hayi makuphela leli nilayithe leli. Izona ke induku ke ezikhona esiyigayile. Lokhu okulento uma ukuthi awuzwani nophondo ufuna kuza kube ngamaselo lawo isigubhu siyakwazi ukwenzela futhi. Lesigubhu sakho sisifaka lobuhlala emqaleni waso ubumhlophe buhambisana nawo lo mndawo sicola ngawo ngoba kunalamafutha lawa alendede emhlophe uphiyano kwafakwa nesadawana kwafakwa nempandeke ezahlukahlukene eziningi ezihamba namaphakama kule nduku lekade sikhuluma ngawo le yomndawo. Babukele bakhaya ke makukhona okunye nifuna ukukubuza nibuze kuma comments. Ningene comment section nibuze ni subscribe. Kuningi sokhulisana ngako la. Akube njalo. Sokuqila ngoba kusuke uyiphakamisa ngendlela ukuthi la uphendula le idala ukuthi mazibheke wena noma kuthiwa unama Uber. Sike sikunike lo luphondo ke lona. Lo phondo uma ufuna lube namandla kakhulu, ufuna kuvusa lo muntu kini lo egwilike kakhulu umbone ukuthi urish imali uyayazi, uyalithatha lo phondo mase sikunikile uhambo olugqiba lapha ethuneni lakhe lo